The theme of this service is otholakala ngolwesibili kuma YouTube or Facebook njalo njalo. Incident on the journey towards Moab. Incident on the journey. Kusho ukuthi zehlo ezihamba khona endleleni kubhekwe kwaMoab. That is the theme of this service. Pops, slide 1. The Israelites now began to emerge from the desert and approach inhabited lands. To be able to enter the promised land, they would have to conquer the people living on the borders of Canaan. May I interpret vision? U-Israel seqhamuka manje uqhamuka ehlathini approacha elizokiwa kulo. Ukuze bangene kulo kwamele babe nalezi zizwe ezilapha zaseKhanani lapha kumabhoda ngasemngceleni bazihlule. This chapter gives an account of Israel's victories over some kings, Israel, but the people were still not fully obedient and were punished for further grumbling. By the way, Lama Canaanites, ababeya kuwo, ukuthi Israel usendleleni uzala ngendlela kwahamba ngawo inhloli kaMoses ziya lezohlola izwe base behlasela uIsrael bamhlula abanye babapha. They put them into captivity babagcina la manje ke naku lapha kukhulunywa ngoyiswa kahle lapha ku slide 2. Slide 2. As the Israelites passed through the Negev desert on their way from Kadesh to the promised land, they were attacked by the Canaanite king of Aram. So Israel made a vow to God. Vow to God. If you will deliver these people into our hands, we will totally destroy their cities. This vow was both a promise and a prayer. Lesi sifungo sisithembiso simkhuleko for help. Osizo ngakusho kwamancengiwe kwabiwa uNkulunkulu isimo bephakathi kwetshe nani bephakathi kokufa nokuphila bethandaza bemthembisa ngalesi sithembiso uma ubanikele esandleni sethu sochitha konke okwabo umkhuleko ukucela usizo. The Israelites recognized that God was the one who would put their enemies into their hands. Bas ukuthi uNkulunkulu uyena okwazi ukunqobela, uyena okwazi ukususa izitha zakhe, uyena okwazi ukuvula indlela ngoba yena indlela uyiqiniso ukuphila. They knew that uNkulunkulu uyedwa okwazi ukunikela izitha zabo ezandleni zabo. Slide 3. Thus, by the vow, they committed themselves to obeying his command to destroy the cities when they conquered the land. Kusho bayibophezela kulesi sifungo sabo ukulalela lemithetho bawachithe lamadolobha mase beqobelelisa. They would make a new beginning in the land that the Lord had promised to give them. Kuleliswe uNkulunkulu abanikeze lona. Benza lesi sithembiso God had their cry, and Israel completely defeated these Canaanites and destroyed everything as they had promised. God heard their cry. Wasenikela izitha zabo esandleni sabo. Are you with me, class? Wawusumthandazo wabo bazehlula ngoba singoba nonqoba ngayo wasithandana. Asinobi ngoba sinamandla, kodwa sinoba ngoba sihamba nosinobelayo. Sinoba ngoba sihamba nomnqobi. Sinoba ngoba sikholwa kuye. Wayinikela izitha zabo esandleni sabo. The place in which Israel won victory was called Homa, which means the place of destruction. Place of destruction.
destruction. The place was called Moab. Verse slide 4. When Israel remembered to cry to the Lord for help, God made them successful. However, this victory and closeness to God was short-lived. Short-lived. Closeness to God. Closeness. You ask not to have closeness. To show that friendship, that good standing with God was short-lived. Kwaphela umanje ibandla kaNgcwele likule njani short-lived. Closeness to God is short-lived. Ubudlelwano ukuba uNkulunkulu abe nathi ahambe nathi sibe ngabanqobi sibe zikhoja ngoba wonke umuntu okholwa umnqobi ubani onqobiso mangesiye ozelwe izwi lenkosi ngoba konke okuzelwe izwi kaNkulunkulu kuyanqobisa. So ingxaki yethu ile short lived of closeness. Thina bazalwane thina bandla lalezi nsuku short lived of closeness to God. For soon the people were grumbling again. Babuye bacomplain futhi uzozona sokukhulunywa lapho kahle kahle iqala kule ndawo yokuthi bagrumblishe bacomplain. The people grew impatient on their long detour around Edom. Long detour kusho ukuthi imzekenzombezo eminingi ume ngapha amakhundlela uzobheka le ubhekese uthi baphelelwa ngamandla ngenxa yokudebendela ngoba sonke sinje ukudebendela. Le ndlela ukwenyuka kwayo nama-sharp curve nama-bend isho ukuthi kukhona that grumbling in our souls. But why? Khona manje if I can tell you ngesimo seso kukhona la eAfrika Nkosi yami kumnyama sikhona la eAfrika na nje idimoni uthekile uyazi izolo bafowethu izwe kuthiwa i-Omicron le variant ekhona kuthiwa abantu abayinfected izolo 16,000. Kodwa umuntu uyabuka lapho kulamazwe ase-Europe bayidlalele bayiqhibela bavanje amamaski. Stadiums are packed. Badlala nje kakhulu lapha uyabona nomgameli akazi manje sokwenza njani. Bayivalisa siyakhala. Asikhali ngoba bavaleka lokho fana ugesi noba isikho. Angazi bafowethu angisho ukuthi ngithini. Kodwa uyabona ukuthi nani idimoni. Wayibona ukuthi usukela edrobheni uhamba ujahile nje yokuthi imali. Ugesa wo. Suela lapha esitolo yokhokha bekuthiwa wazivalile ugesi wo. Into enjani? Umuntu uzoyisebenzelayo njenganje siyasathi uyiphatapatanisela manje ugesi wo hlezi. Ayigcineni kosuku iworkshop usebenzela kuyo fanele uyikhokhele. So uyayibona lento ukuthi hayi uyabona we are heading for trouble. Isimo nje ne-uncertainty lokungabazi ngempela ithini lento esiyiyo. Iyenza sikubuzeke umqondo wethu esibe ne-grumbling bagarambishane nabo ngaphakathi ngenxa yokudlelwana kungasekho baphelelwa amandla ngenxa yokudebendela data around Edom. And spoke against God and Moses. Umuntu esecomplaina uyacomplaina bese khipha ngomlomo amazwi amnandi mase ngithukuthele lapha isontwana leli ngaba isontwana umfundisi bemfundisa inkonzwana sana inkonzwana kwenziwa yini lapha kimi ngaphakathi uthi zonke izinto ezinkulu ziminimizeke ngaphakathi engqondweni kanti kugcwele lokuqhele Nkosi kunale grumbling spirit in my soul. Umbuzo ababela, why have you brought us up out of Egypt to die in the desert? Yini usikhiphe uyabona yini usikhiphe usilethe la sizofela ehlala kodwa bebephuma ngale bathi hash nekweliyana ukuphosolwa they were celebrating ukuphuma ebugqileni. But now ngokundlela nansi nje, why have you brought us up out of Egypt to die in the ehlala sofela ehlala uyayinda
there is no bread, there is no water, and it detests this miserable food. Masa bethi ke detests siyanengwa. Yilokhu nana. Uswa umuntu onekhonono ngaphakathi. Miserable food. Basho isinkwa esivela phezulu. Basho isinkwa abangasibhakanga. Basho isinkwa esiziqhamukela sona. Makho khona umuntu onomsa nomhlaba, uGod Almighty. Ukhanyisa ilanga ngomubi nomuhle. Ngakothalatha liyakhanya. Nebhula inethise iy'tshalo zakhe. Ongakhethi akho ma-services akhokhwayo, kodwa umasipala waphunjumana. Lebo sikhaweni ubona ngathi hayi kuyabhadala. Bhadalwa ngafuthi akekho umuntu okweletayo. Lutho. Bantu bafika yekudlula inyanga yonke. Bafike bavala amanzi lawa. Bashiya wenze ugeza ubuso. Ngathi umuntu ugijima uye khona bebethi hayi amanzi akho avaliwe. Kodwa aphuma kancane. Okulandela lapho bavala futhi uyabona laba abantu. Bavale bebuke futhi uqhubeke wenze njalo. Uyaqhubeka uvala. Kodwa usugesi lo suspend. Uthi uyawufaka mhlawumbe. Bese mnyameni ube njani for what? Sinikeza ama-services akho. So wena you have to pay. But God, oxygen is free. Ilanga mahala. Uzosetshela ilanga futhi uthongo sami sokhathaza. Sophumza umqondo wethu. Sivuke ngakusasa. Sesitelele siyaduma izulu lapha ngithumthele la kodwa uyazi lento kaNkulunkulu. Sijabule. Lidumele kwezani manje? Ngoba ngabe liyana malini. Uduma izulu. Uteleke thina singasilutho nokuthi sokwenze njani. There is no bread, there is no water, and we have to taste this miserable food. Slide 5. People's impatience led them to blaspheme the bread God had given them from heaven and to reject God's servant Moses. Abantu behlubuka uNkulunkulu, nenceku yakhe mayihlubuka futhi. Nceke yakhe. Abantu babona babethanda uNkulunkulu besanamathele kuNkulunkulu. Bathanda abazalwane, ingane kaNkulunkulu. Bathanda ingceku kaNkulunkulu awufundisi. Hey, uyabona eMaritzburg. Ayinamfike eMaritzburg bashela umzi. Babeka isitulo. Hlale. Bephuma omakhelwane. Bethi lemoto la, kuthiwa namfundisi. Hawu uswaba yini la kusodweni. Umfundisi abazofika kwakho. Umfundisi bayafika. Hey, abantu baseMaritzburg. Lesitulo basipholishe lapha. Amengisho ukuthi one day yohamba nabanye ngisiye nje sivakashe sibona abanye abazalwane. Mbone lento engikhulumayo namanye. Kodwa lokho kwenzeka uma umuntu usenale friendship with God. Uma isiphelile friendship, they will reject God's servants. Earlier, similar complaints had resulted in a deadly blow in the camp. Chapter 11, verse 1. Chapter 11, verse 1. Same book. Numbers chapter 11, verse 1. What was that plan? What happened to that camp? 11:1. 1. Yes. Wathi abantu bakhonona baba kubi ezindlebeni zikaJehova. Yes. Esemswile uJehova yavutha imithelo yakhe. Umlilo kaJehova washa phakathi kwabo wabaqeda abasemkhawuleni wenkabi. The model scene. Verse 1. Now the people complained about their hardships in the hearing of the Lord. And when he heard them, his anger was aroused. Then fire from the Lord burned among them and consumed some of the outskirts of the camp. Amen. Earlier similar complaint had resulted in a deadly plow in the camp. This time, God punished them
by sending poisonous snakes. Poisonous snake. Class, say with me, say after me this. Poisonous snakes. Poisonous snakes. Lo poisonous snakes, umele into eziningi esibhekene nazo abathandekayo. Umele ukuhlupheka, uxabana kwemindeni, ama-conflict, ama-families. Umele ungasebenzi, umele izikweleti ezigabha imindeni abangazi bazokhokha kanjani. Poisonous snakes. And many people died after being bitten. The people then realized that they had sinned against God. And Moses, they implored Moses to intercede for them. Mase bebonile ukuthi sonile kuNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu usethumele inyoka enesihluku ziyababulala manje ziyabaluma bayafa. Base bebona usonile kuNkulunkulu. Base bencenga uMoses ukuba abathusele uNkulunkulu for we have sinned against God. We have sinned against God and his servant Moses. Therefore Moses sinxusele uNkulunkulu ukuba uNkulunkulu ayisuse lezi nyoka ezinesihluku ezisibulalayo. Ngekugcina last night 6. Yaphela 30 minutes. Moses prayed on their behalf, and in response, the Lord ordered Moses to make a bronze snake and set it on the pole. Set it on the pole. Laba bathi sicela uNkulunkulu bacela uNkulunkulu ayisuse. But uNkulunkulu utshela Moses ukuthi yenze ethusi. Uyibeke ku-signal pole. Uyibeke uyikhanyele. Anyone who was bitten and looked upon the bronze snake would live. Injalo indaba, umsho njalo kumkonzo yanamhlanje. Lezi nyoka ezinobuthi ezisibulalayo ezihlasela umhlaba wonke, zahlasela imindeni yonke. Akushongo ukuthi Moses suse kwathiwa ziyeke zilunge zikhona. Nanamhlanje lokhu zikhona. But yenze yodwa kuba ngethusi ubuze uyiphanyeka phezulu uyawuthi ayibhekayo lezi ey'lapha ey'nesihluku isihluku singabikho zingamenzi zingambulali yena simple ngoba ubhekeleya. Oh my God, le nyoka yethu ithusi bazalwane biblical lisymbolize isihlengo. Ransom ithusi yebe lezi kodwa bangayibheki leya bazofa, kodwa ababheka leya bazophila. Alibonge igama likaJesu. Oyibhekayo uzophila. The bronze snake became a symbol of his own work in this book. Bakasho lapho ekodeni njengomosi wayephamisa inyoka ehlane basho lokhu abangcwele lapho kuhlane verse lapho ehlane laseJudiya ehlane naseJudiya. Siyabonga. The bronze snake became a symbol of his own work. Awufundeke ntombi yami, funda mboni John 3 verse 14. Lekelele ngiyacela mfowethu. Yes. Njengomosi waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu kumele uphakanyiswe. Uyabona uJesu lapho. Esho le inyoka yaphakanyiswa uMoses ehlane. Kanjalo ke indodana yomuntu kumele kuphakanyiswe ngoba
isindisa mayiphakanyisa izobekwa ku-signal pole so that anyone may see. Ngoba iphakekiwe inkinga yakho nje ufuna ukubheka laphaya okuqhamuka khona uphile. Those who will be saved are those who will gaze at the copper snake, that which has been placed upon the signal pole, a copper snake. Sisinda ngokubheka leya iphakekiwe. Lezi inyoka ezikhona ngeke zisuke. Zohlala ibabulala, zohlala ngawisa abasebelekile abanye so. Ngenxa yenyoka ezinobuthi. Kuyiwe mabandleni kaChatshana ngenxa yenyoka ezinobuthi. Basondana abantu abangakhulumisana ngenxa yenyoka ezinobuthi. Banenzondo ngaphakathi ngenxa yenyoka ezinobuthi. Azizukusuka zizohlala la. But ikhaya ubheka eyethusi. Basibheka eyethusi. Glory to God. Mawusubheka eyethusi. Uba dynamite. Uba strong, ube warrior. Iletha amandla lethusi. Ukuyibheka. Wamavela uJesu uStefani emshaya. Wavela phezulu emafineni eduze kwaNkulunkulu nasesandleni sokudla. Waze washo wathi, hawu, uyazi ngibona izulu lihlekile. Ngibona nendodana kaNkulunkulu imi ngakwasomnene sikaNkulunkulu. Umshaya wabo wakhipha amazwi abusisayo emlonyeni wakhe. Can you imagine ushawa ngabantu ungasho ukuthi yini? Ngiyantshela phela uNkulunkulu uzolenza lokhu nalokhu. Uvele uthi Nkosi, forgive them. Bathethelele ngoba abayazi lento abayenzayo. They don't understand what are they doing. Yini eyenza khipha amazwi amnandi shawa. Ubona uJesu. Ubuke phezulu. Mawubheka phezulu. Inyoka lezi ziba izelezo hamba phezu kwazo. Laba babuka lezi inyoka bebhosile. Thandaza uNkulunkulu ayisuse. Neka ayisuse. Kuzofika ezinye ezintsha. Icorona lomshintsha amagama nje kuthiwa i-Omicron. Sazozela igama futhi. Kuphinde kuzela igama. Zinyoka. So ezobuthi. Lobo buthi udevastate imindeni, ulimaze iminotho, kwakushintsha nje yonke into. Akebona khona manje bathi khona ihotela nje sigcwele abantu. Mama lapho abantu no, sesigcwele. Now, sekuthiwa abaseyezi abantu. Ucabanga ngalona. Njengathi siyetha abantu. Ngonyaka sigcine ngathi abantu. Wonke ama-BNB onke la. Gcwele. Sekusele iviki kodwa ithi abantu ayisele. Laba sebegrosile kuzabantu kuphela kanje kukliniwe kwaphendwa. Wayofika uyothola bayithola lokho. Unde ubani ozobalifana. Thina zange sihlalela lapho. Ayisekho inkonzo siyaxolisa. Ayisekho inkonzo siyaxolisa. Asebakhokhile bakayizocela sifundise lokuncane. Kwabheka zinyoka ezinobuthi. Ezilala abantu. Ezenza singabi nayo i-settlement. Sisihleze sontweni bekuthi sesijijimezayo. Singabi basifika lapho sithi hawu Nkosi wangiyeka Jehova ngayeka. Ubona amandla kunami. Wangihlanganisela laba bantu abahlabelela kamnandi kangaka. Oh Nkosi ngenzeni? Manje nansi inyoka. Kanti iyawusinceda kancane. Ubheke ethusi. Ikhona ekhanye kuwena. Isenamandla namanje. Isayishintsha impilo. Isenza ungekho kubekho. Uyibheka. Gaze on it. Uyibheke. Levela ungathi umhlaba awusilona. Lokho bahlulayo abantu bonke akuzukuhlula wena. Ikhambi lakho ubheka leyo. Ubheka leyo. Waphinda yakwe. Baqale abantu benza ngalo. Cha ubheke ethusi. Wakwizizwa
and happiness. This is Jabula. The Jabula Neko, Jabula Neko. This is what we know. This is not getting alive to any cause without us. One can't wait. One can't tell us what to miss out. But if it was when it out us, legends. Because of the matter of the power time. I'm a bunch. Your mama bass, I'm a big. Mama so much amazed. Oh, it's Yama. I'm afraid to be because I'm so many. Then so, I'm Yeladi, Punela, Nama Kandela, Mani, and Kaya put a flame. Man, if you made out with man, a silly. Who could do my leg, who made that, Mama? In my young man, say that way. Otukoko, him, Ushama Kama, him, Usubera, Mujao, Legale, Naku, Fagama Kandele, Etuin the Lava, I don't know, Maso Dapon, Maso, I just have to try and the Laman's accord. Umcoke, blow a sheet. What Namsa J. Open to Shaiko. One person, one song. I should call up a soul as a lava. What to find them? Where you are, the guy who me called the National Lama. Yes, I go, man, I'm going to say, he's on Jesus. He's on Jesus, call him, woman's call him. One, the Thomas are not by Kana. By Calling. Yeah, 10 years. I'm going to play Zulu. I'm going to say, hey, I'm going to yell. I'm going to be. Why do you think I'm a to what I can? Woman, they were food. God, love, I'm going to take it. Love to me, the mother, what hard was like a fool. You can't prove the love of our Kalapa. Altar, what I take for after air. Tadalama. Mahamba, fortunately, since you went as a right. You never wear a home chair cookie. Cocaine. You tell John Mabel so that. By the way, was what Skyling gone. I didn't have it. The man of a home town bed. Yet, time that they call the bank about us to be J.T. Banway. To be the full style, motioning down. But tar to sign full energy. Lusalina, but that's a Niabo alone, eh? Marquez, but it's no Tito. No, you will also have to stand with the north. The figure of most of this will time of the bomb. See, I was at Tinaro. I'm also going to push out. Go to a Tana machine. We are Tandazel. But they're not Tandazel. I'm going to show you that. Then how much am I feeling? I open a so, as a person wants to see my opponent to be shares a panya back to but the other Chicago, he large learning cycle. Guess why you see see what to Kayamba? What does it think you was? The bonnet was a bronze snake. Wabalega mashwa, wabalega mabati. Iyo kaino muti. Lai muwe. Naya wasulu, angena koda. Oka matumona koda, mangena kwa teka manika chesi. Yini kama mpege tu sengi kamanda. Yogozo. Sengi kamanda, mpege tu. Kodi kilo ya kuzoba, kuzoba. Mausu samete wetu. Uzope, kusakana nenda. No muti, no mfishani. Fala mtu koloko. Watu salingana na watu piga mazoti. Ana ndio sasa. Fundile kama ufundile, fundeka kuku na tsonga. God in this nobela. Is to gaze on the to gaze on the bronze fire. Masi bega kan power. Is letting sa, is letting pula, is letting go. And all we come and get Bazalane, Makolwa, Sestina, Unyapela na Kumubi. What a late horses of Shaliko. I beg no. I will see Paraman standards.
Where